Ukuthi wena sekhaya kwesasekhaya isibaya inkomo ziyogcina ziphumile ngongazi ukuthi egcineni nguwe loyo gcina ungishiyile nenhliziyo ephukile kancane kancane isandla sami enhliziyweni yami uzikhiphile kancane kancane sandla sami enhliziyweni yami usuzikhiphile. Ukuzikhipha kwakhe enhliziyweni yami ngenze ngabona ukuthi kwale nto le ethi forever yena ayikho. Bese ngiyitshelile ngayitshela nalabanye besibatshele basekhaya bese bazi ukuthi forever yena, kodwa ngibonile isikhathi sami ukuthi ukuqonda ukuthi little time to be together. Angeke ngisho ukuthi iphutha ube nalo kanti futhi ngeke ngisho ukuthi iphutha awubanga nalo. Iphutha sibile nalo. Bengingaboni futhi ukuthi bengingabe iphutha elingalungiseka mhlawumbe futhi bengingalungiseka ukube besinenhloso, kepha futhi ngibone ukuthi ney'nhloso zethu azifani. Indlela esifuna ukuhamba ngayo ihlukile ngoba futhi kwanonyaka lethu beliqeda ngendlela engafani. Bengiyitshela ukuthi ngithola umaqondana uma nginawe, inhliziyo ibizula nomqondo ubujubalala. Bengithi ngisezulwini uma nginawe, kanti futhi nomoya wami ubunokuthula. Kepha ngibonile ukuthi ekuhambeni kwesikhathi ukuthula kwenhliziyo yami nokuba sezulwini kuzodala inzondo namanxeba angapholi aze apholela kwabantu aba-wrong impela-ke. Kancane kancane sandla sami ngawe mina bese ngifungile ngithi kusasa ngami nawe sengilakhile ekhaya omalume bese ngibatshelile ukuthi khethile khethile lona mina ngimthandile, kanti angazi ukuthi ngiyogcina nenhliziyo eseyiphukile. Sandla sami kancane kancane enhliziyweni yami usuzikhiphile. Ngiphoxekile, angifuni ukungasho lesi sikhathi esengisichithile ikusasa ngilakha ngibamba ngiyeka kancane kancane isandla sami kancane kancane enhliziyweni yami uyazikhipha, enhliziyweni yami uyazikhipha, enhliziyweni yami uyazikhipha. Sandla sami, tshela mina mawuthi uyangithanda usuke uqondeni, mawuthi uyangithanda usuke uqondeni, empeleni usuke uhloseni. Ngitshele, kukhiphe konke okusenhliziyweni, kukhiphe konke okusemqondweni, uke nje ucabange ngami, uke nje uzikhathaze ngami. Sandla sami kancane kancane enhliziyweni yami wena usuzikhiphile. Ekhaya bese ngibatshelile ikusasa ngami nawe bese ngilakhile. Empeleni ukukuthanda ngike ngakuthanda, kepha izimo zempilo ngibonile ukuthi azisivumeli ngoba nesikhathi bese sesami. Bengiyitshela ukuthi ngithola umaqondana ngoba phela kwanendlela ebesisesizwana ngayo bisikhonetha kahle kahle, inhliziyo yami ibisikweyakho, eyakho ibisikimi, kepha ngibonile uma kuhamba isikhathi ukuthi injabulo yesikhashana lesiba nayo. Ngizamile ukukwenza ukuthi ungithande nami ngazama ukukuthanda, kepha ngibonile ukuthi mina nawe asidalelwene. Bengiyitshela ukuthi ngithola umaqondana kanti cha, bengingaqondananga. Inkinga ukuthi indlela ekwenzeke ngayo nesimo ebekuyisona sange siqondane, ngoba phela nasebekhaya sebeqondile ukuthi mina nawe singamathe nolimi, kanti mina bengingakaze ngaqonda futhi angiboni ukuthi ngiyoqonda. Kanjani mama, ngithi kanjani? Hey, imicabango yami ngawe ibijulile. Siyamukela bese sengiye ngakwamukela ukuthi mina nawe, hey, sandla sami, sandla sami, hey, mina ngazi ukuthi kwenzeke kanjani, kwenzeke kanjani, ubalelele kanjani abangani. Sandla sami, tshela mina kwenzeke kanjani, kungani uthi angali? Sandla sami, kanjani? Ngiyakuthanda mama, ngilalele. Siyamukela, ngilalele. Ngiyakuthanda mama. Ngiyakuthanda mama. Ngiyakuthanda mama. Angazi uma kuyezwakala. Lelo gama olishoyo impela bese ngikujwayele ngoba futhi ungenzisile ukuthi ngalijwayela kanti futhi uwena ovumela abantu ukuthi bangene othandweni lethu. Angizibuya ukuthi angicela iziyalo kwabanye abantu futhi banginikile futhi ziyangisebenzela ngiyabona. Ukukuthanda ngey'nkama makho ngikuthandile kanti futhi ngikuthandile ngothando lweqiniso okuyilona ukuthi nalo liyaphela mekuhamba isikhathi kanti futhi ludiphenda ukuthi kwabantu banjani. Uvumelile ukuthi izitha zisingene, wavumela ukuthi ulalele abantu, nami futhi ngibalalelile ngeke ngiqamba amanga. Ngeke ngisho ukuthi lokhu akungisebenzelanga noma akukusebenzelanga, kuye kwasisebenzela sobabili. Emqondweni wami usuhlala ukhona kanti futhi bese ngibona ukuthi ngizogcina sengenza izinto ezibuhlungu. Kulungile. Kulungile. Kumele ngikukhululile. Sithanda sami, sithanda sami, kepha lokhu kumele ngikutshelile. Mina ngawe ikusasa bese ngilakhile. Sithanda sami, sithanda sami, kweyami inhliziyo ubusungokhethekile. Kepha-ke bengingazi ukuthi ngiyogcina nenhliziyo eseyiphukile. Hayi ilungile ngifundile, ngifundile emaphutheni, amaphutha angiwenzile nami ngiyavuma ngisize. Umuntu omuhle, kodwa sithanda sami, sithanda sami, uyobathola abafana nawe. Kulungile, angidedele, angikhulule uhambe mama. Kancane, kancane, sithanda sami, ususikhiphile.